me lo khulumayo uMango Thobane eh isangoma sibulongonyezwe zinye iphulowa mathambo phathu okubalo usendla sensimbe eh nathu yekembiza gobelawe impilo lembiza imbiza enamandla jobe ngidugobelawe impilo kuzo zonke izifo ezisemzimbeni eh iyayinqoba iyayiqeda abanengeke isibasizile abanengi ayithembeshi imphumela yabo uyakusiza kakhulu eh lapho kusukuneke ngakho na emzimbeni empilweni yakho nje yawabvula ke namaphupho lembiza le imixiwe ngeziinto eziningi ezijulile nezisiza kakhulu emzimbeni womuntu eh ibuyisa nama social mzimba eh iyawandisa le mbiza le iklina negazi igazi lakho ma silingcolile khona la bantu abadla amaphilisi thole ukuthi everyday uphuza amaphilisi igcine umzimba wakhe umigazi lakho selingcolile uma seba namathumba le mbiza iyaligeza igazi iyaliklina ube rit namathumba nje abaqede ma udaliwe unomzimba omubi um iyaklina le mbiza namhlanje ngizocela ukuthi isikhulumeni ngalento ekuthiwa isilwane khona abantu abathi mabehamba beyohlola noma be eh bathandazwe ezinyangeni na bafundisi befe kuthiwa bani silwane ilwane zehlukene kukhona isilwane esifakwa ngabathakathi eh kuwe ukuthi uvale impilo yakho ubekho isilwane oshadiswa nasi sokuthi ungaga nokubekho isilwane esidla yonke into onayo njengomuhlu eh sizihlukene ke izilwane ngocele ucacitsake la eh ukho na umunye umuntu okuthu unesilwane kanti unedlozi unendawo eh indawo emase selisukume kakhulu selifuna ukusebenza ku ngichitha zonke into zakho li act like njengesilwane ukho na umuntu olalayo ebusuku ethi mayiphupha ephuphelele nomuntu wesimama noma ephuphelele nomuntu weswesile salo muntu loyo eh kuyisilwane kuthiwa isilwane lokho yebo kyenzeka kube isilwane futhi kyenzeka kube idluzo kodwa ngizoxela kakhulu esilwaneni ezinye izinkulumo ngizobuya naso mani qhubeka ni subscribe ningichaze ukuthi cha ngiyalithanda lohlehlo noma lisalusha nje kodwa ke luzokhula njengolunye uhlelo kuba kuhle ukuthi into mayikhula iqale step by step by step Nanga yoku tena u estates uzibona usuphezulu ukhuphuka ngama steps kona noma mamas ufuna ukwehla wazi ukuthi ugimele kanjani eh ngizokhuluma ke nge nesilwane isilwane ngizokhuluma kahle kahle ngana nalesi esipethe abantu abaningi thola uthi umuntu selahlelwe nganingi isilwane asiphume la kwama ngothoba na ke la ekhaya thina senza kanje siqale sikhlolele sei smoga ukuthi ngabe kwenze kanjani njoba ngisho ukuyenzeka ukuthi uthethe umuntu isilwane kanti akusona isilwane lokuhamba uhlabi yinkuku gqetswe yinkuku ugezelwa phezuluwemgodi ugezelwa phezukweydulu kodwa into zakho stile zisase emnyama ngizokhuluma kakhulu ngaso isilwane ngoba isilwane yiso esihlupha abantu isilwane ke siyaphuma nguntu puma ngendlela eh uqala ubona ukuthi singena endlelane mesa uzosikhipha ngaleyo ndlela ngoba kuyenzeka ukuthi silwane sigqetjo egate 19 kuhamba oyosikhipha enyangeni uti mose usikhiphile enyangeni eh siphume sibuye lapha esabekwa khona egate 19 uthi uqedile ukusebenzisa lezinto onikezwe zona enyanga siphinde sibuye ukuwe uthi uya kwenye inyanga futhi uphinde kuthiwa wena unesilwa yebo into enqondo ukuyisho ejulile la ukuthi ehislwane seyinto ejulile islwane akuyona into ethatheka kalula yabo ehislwane yinto efuna ukuthi uthi ma uyenza uyenze unesikhati njengenyanga islwane eh simoshwe impilo zabantu yabo ngoba ningibona lokho ngithinta lapha nalapha ngikhuluma nezama ungifazama ukukhanyisa ukuthi ena kahle kahle isilwane yini yabo isilwane isinto enzima futhi isinto ebhlungu empilweni yomuntu ngoba angeke uzube lutho uma unesilwane ngoba yonke into yakhe tema ihlangana ifike sona isithatha ithi maye ihlangana ifike sona isithatha la bathola ukuthi uyipuphelele nomuntu wesimame noma uyipuphelele nomuntu wesilize njalo maye ke waba nenento afuna kuyenza noma wafaka ama CV yakhe msephuphelele nomuntu wesimama le nto isuke incele inhlahla la kuwe kusuke khona umuntu ozama ukuyithatha inhlahla yakho ayisebenzise yena so waba nemicabango emihle engathi izophumelela syafika sona sifike silale nawe nale skathi silala nawe sithatha ubu wena sithatha le inhlahla siya siya thwebula lo muntu uyathwebula usebenzisa sona manje ukulahle silwane kuyindlela ejulile kuyindlela ehlukene kaningi inyangana nezinya nga zingenzi zinenndlela ezisilahla ngayo makushidlozi naso idlozi labo ukuthi silahle kanje silahle kanje silahle kanje ngiyacela ukuthi ma uya kumuntu uthi uya uhlola ukuthi unesilwane akubhekele ngokujula kwakho ukuthi sa ange na kanjani wena uyakhumbula yini Nova kukhona abantu besilisa nabo esimama ethola ukuthi umuntu wesilisa uthuzama ucupha umuntu wakhe mase thola ukuthi etu yamcupha kanti lo muntu unesilwane ukuthi sihambe simgada leso silwane sijike futhi siphenduke sibe yini kuse bendoda yakhe esibili mase mse beyahlukana labantu bethi ma behlukana mase uthola omunye bephende behlukana eyitshela ukuthi ulo yiwe kanti lo muntu wayethu zama ukumcuphelo omuntu wethu zama ukumakha kuthi abe nkosikazi oqotho unkosikazi ongahambi elala kanti le nto izophenduka kuye ibe silwane jike futhi ibe isichitho bechithane behlukana isilwane sihlukene ngendlela eyiningi so eh ndzoqhubeka ngikhuluma ngaso kulo lonke leliviki ngichaza ukuthi njoba nje ngisachaza ngisachaza la mathopic ukuthi isilwane singena kanjani kumuntu kwenziwa yini ukuthi abe nesilwane uqhubeke ku subscribe eh kule channel u like eh khona u comment ukukhona ngizokwazi ukuphendula noma une mbuzo nguma comment lo khulumayo kumangothobana esangoma somoya umphathi wekhubalo usandla sense emsangoma es